Ngikubingelele mbukeli ngiphinde ngwamukele kwesibantu sekuthela zonke abife ngaso ke isikhathi ke isivele ke yaphuma ke yona ke iVN yakhe ke lapha ke uwelile kamchunu ke njengoba ke abantu abaningi bevele ke beyilindele ke njengoba ke ukhuzana ke esevele ke enza ke adume ngakho wasika imoto lapha ke ebiza ke wona ke amamiliyoni ke iVN kawelile ke imayelana nalokho ke ukuthi ke ukhuzana ke usevele ke wasika yona ke imoto ke ewumacece ke ephuma ke lapha ke esitolo iLand Rover mbukeli ke ebiza ke amamiliyoni ke mbukeli nansi ke iVN yakhe ke lapha ke uwelile kamchunu ke ekhuluma ngaye ke lapha ke ukhuzana nemoto yakhe ke entsha ukuthi ngempela ke ukhuzana ke uyamvuma ke usevele ke waqopha wona ke umlando nansi ke iVN yakhe ke lapha ke uwelile siyabonga Mthobisi manje le moto iphuma nelada yini nangisigibele phezulu ilada le moto uyithenge ngedivoice zokugraduate lezi zokugraduate zomculo wakhe hey ungenhla ayeke umculo ungihamba ngale moto uyayibona le moto yomtobisi moto zamabhunu phela lesi futhi nakona amabhunu ayafufusaka amabhunu angempela hey ayi mina ngiyamsaba ngiyamhlonipha hayi ngiyamhlonipha ungenhla Mthobisi hey thina mawubuka sizokwenzana emhlabeni makunje we Mthobisi umuntu sasole nje busasole nje nawe nje ngisho 100 rand ongiboleka uyobufika nini la hayi akayeke futhi siyambongela ungenhla ingenhla enye imoto le akekho futhi umuntu osawumelana naye ngiyacabanga ukuthi impela bonke oza kwabo bahlezi endlini abaphumi nakuphuma abakhishwa isisu ungenhla Njeni imoto enamangele. Linjani lelo? Linjani lelo? Oh, khuluma nami. Khuluma nami linjani lelo? Yamambeleni. Ilele.